Ngithe kuwena shiyelela kumina yonke into Bongani. Kanti ikhanda lakho linjani? Eyi lo muntu madoda. Bye bye. Eh futhi ngiyazi unesiphiwo esijule kakhulu sokucubungula izinto. Kuyiqhinga leli elijulile besilifihlile. Cha ake ngibonge ngibonga ngokukhulu ukujula lokhu. Eh ake ngithi nje number 1. Mhlawumbe uwe. Shut up wena. Konje uthe ubalo uhu. Ngempela ngempela ikhala lakho ugcwele phela phela yini ngempela gazi lami. Hey wena man siphukuphuku wenzani wena man? Ngiyaxolisa. Kanti ikhala lakho ugcwele phela phela ngempela yini? Ngiyaxolisa Khatheni. Yes yes. Siphukuphuku ngempela lento. Hlaba ngempama man. Bafo awungethembi. Hey, lo muntu kulungile wena siphukuphuku. Shona la phambili. Hey madoda. Owabala amagama akho mangabe ukhuluma nami siyezwana. Yabona bafo ngale nto le ngokuthi uma ngisuke ngithathe lesibhamu lesi bese ngimhlaba ngenhlamvu ngikhombise bonke abantu bala ebhokisini ukuthi ayisebenzi yonke le nto. Idlala ngabantu nje. Thatha nawa. Yini akushintshi uyafana nalowo wayana wawufana nalona lowo uyafana futhi. Ndlovu phuza lo muthi. Hawu uyoba iqhawe Ndlovu. Gontshela nje. Sengifile le mithi yakho kodwa ngabe impela. Ngizocela uthathe lesigqoko ebese usidla. Ngidla isigqoko baba. Ngithe idla lesigqoko. Lolu bacabanga ukuthi ngicabanga kanjani? Eh? Eh ungahlupheki ngokucabanga. Ukucabanga yinto eyenziwa yimina la ekhaya. Siyakwazi lokho.